ngikhalela ukuthi kudliwa mina akubona yini abantu usamthanda bafu wema ngeke ngithandane nenja wena ngibiza kanje ngibiza kanje udakela ima phela ima ngibiza kanje mina ngibiza kanje Ngoyela kabla ubayini ethandane nenja mina into angiyona noma ngoba yini Angithi ube unthanda wena angikaze ngikuthande wena Silima ngangithanda imali yakho sidididi wena weza ugibela uqamu la manje imali phelile manje ngisilima mina manje umoya yini wena bulala inja ola longweni bulala inja ozoyizalisa ngalezo 2 inja wena ima bafu angithi awusamthanda ngithi ubulala inja wena awusamthanda ngithi wayizalisa ngalezo 2 inja bafu miyaka ngishayi bafu nanihlangane ephi nalomuntu bafo lo ngahlangana naye eMorod ekseni azini ayikubeka kuMorod ekseni nizenihlangana ngangiphuma kuyophanda akulala la eThekwini into engayizela la eThekwini ukusebenza so uyasebenza nje one way uthi wondla ingane ngo3000 rand uthi nguthini mina u3000 rand for ingane ezo2 incane kabi u3000 rand ingakho ngibona ukuthi ngcono kuyobalansisa ngaphandle sinengane embili mina naye amawele bengithole bengizwa ngabantu la bathi ingane ayi ngiyondlelo la ngaphandle ekubeni ingane ngizondla mina wena usilima wena ayawukahle nawe uvumani awukahle no baba awukahle ngoba ngaze ngilale nobaba wakho ungangibizi ngesifebe la ngineka khona ngiyabenefita ngoba ngingalali nobaba wakho ungangibizi ngesifebe wena ngisalale nawe phela wena wena Ngibingelele mbukelo wevumani film lo khuluma uvumani wale wamhlaba lengana usoni madoda lephansi mangizithiwa kakhulu mntu wegcini kodwa kuyasikho lapho silala isikhona uyaphila baba hayi ngiyaphila bhuti singezwa kini ngiyaphila uyaphila wakho awunampilo kodwa mfowethu ngiyabona ukuthi khona into enkinga seswami uright ngiright njani ngiright kuhamba kahle konke ya kuhamba kahle until wena uzungibiza ungilithi la izenzo zakho 3000 ngikubiza kodwa ngikho lapho angizwa sisi ngithi usuyangidakela ngiyaxolisa Bhuti ngabe yini ekulethe la uzubhalela ivumani film kwenzakalani ungachaza istory sakho Azi bhuti mase ngichazele impela lo sinengane embili mina naye amawele bengithole bengizwa ngabantu la bathi ingane ayi ngiyondlelo la ngaphandle ekubeni ingane ngizondla mina njalo mina ngihlezi ngizomkhiphela imali u3000 wonke for ingane embili for ingane zami embili amawele uzwa ngobani wena mhlambe phambilini kuma video khona ama video akabe akhona aphuma ngabe mhlambe uke wabona la ma video lawo yazi abantu bayakhuluma nawo lama video la ngishilo ngabona ensuku nje kade ngimbona shuthi into zakhe lezo ima yini yanhlukanisa ngoba uthi bakondlela nisasandana noma senahlukana into yethu besisakhuluma kona njengabantu sisi yini eyenza ukuthi uhamba uye ngaphandle bekunikeza imali wondlisa amanye amadoda ingane zakhe uthi wondla ingane ngo3000 rand uthi nguthini mina u3000 rand for ingane ezo2 3000 rand ezami ingane 3000 uyangisanganela lo uyanyela wena Mncane u3000 hayibo mncane u3000 rand izinto zibiza kangaka mncane kabi u3000 rand ingakho ngibona ukuthi ngcono kuyobalansisa ngaphandle awucanga ukuthi umbukeli uzothi awu appreciate wena uthini akungeke ngombukeli wena uthini wena ngoba wena ongibizelele nonsense wena uyathanda ukubukisa ngami yazi umuntu okunyanyisayo kahle kahle wena la yazi uyangnyela yes uyangnyela wena uhlezi njalo mina ngithengela izinto la njalo yonke into oyifunayo mina ngiyakuthengela ungithengela amaphenti asemashaneni yini ogcina ungithengela yona amaphenti la asemashaneni ukhulumela lokho lalela la amashesi nakho lalela ke lalela ngikudodise ima ngikudodise wena hey fusek ima ngikudodise lalela awuzunginikeza mina u200 rand bese uthi imali leyo bese ngiyaphuma ngiyaphandle ngiyakula madoda angaphandle akunikeza u10k ungazongisanganela wena ngithi ungazongisanganela wena ima ungaphakamisa sisi maphona amadoda benishaya niyawashaya nima amadoda la sinengane mina nawe manje kusho ukuthini ukuthi sinengane uhamba ngoba nginengane kusho ukuthi lezo ingane efanele zinamathele la kumina ungangisanganeli wena ngeke mina uzonginikeza u200 rand uzongibizela ama TV uzobukisa ngami ngo200 rand u3000 rand for ingane
Imani wo. Hey. Haw. U-3,000 rand ingane eziwu-2. U-3,000 rand ingane eziwu-2 bese umfana ngaphandle akunikeze u-10k. Lalela mina. Lalela mina. Umuntu ngiyasebenza yazo. Kahle ngiyasebenza. Imali engiholayo u-5,000. Usebenzela mina? Ngimnike wonke u-3,000. Aqede emva kwalokho azofuna ezinye ingubo bese ngithengele ingubo. Kumele ngimthengele amaphenti. Usala nani wena momnikeza 3,000 wena? Awubona ukuthi ngathi kushuthi awubona ukuthi umenza isilima ungenza isilima, ungenza isilima. Angimenzi into ayiyona uvela uyisilima hayi ukuthi ngimenza isilima. Uyisona isilima hayi ukuthi ngikwenza isilima ngiyakwenza. Uyisilima wena. Usiphuphuku wena. Ima phela ima ninga imani wo. Manje phela isilima mina. Sengishilo isilima ngaphini. Thana ngaphini. Wena isilima wena. Wena isilima wena. Ayi awukahle nawe imani. Awukahle. Awukahle. No baba awukahle. Manje ufuna ukumbamba yini? Ufuna ukumshaya? Ufuna ukumshaya? Ngenza noma ngabe yini ngayo. Ungenza sondela. Thengela yonke into wena. Towazi uhamba uyineka. Usho ukuthi ngeke ngingazineka imfethu ngiyabenefita lapha yana. La ngiyineka khona. La uyakhona ulana nabantu abahlukene ngenxa imali ngokufayila izifo. Angithi kuzobe kugula mina. Yimina ozobe gula and ngimdala ngiyakwazi ukuzinakekela. Yeah. Bonke labantu sebekhale ngemali yabo ngabe uthini ngaba awunandaba nabo. Uthini wena ngalabo bantu othi bakhale ngemali yami thini ngomnqondo wami ngoba phela kusuke khona into engibanikeze yona umehluko ukuthi bona bayakwazi ukungibizela wena uzokhuluma nami hayibo guys fusekani so i-exchange umnqondo imali hayibo imali umnqondo ayibalance usebenza ngema nawe isifebe nawe nika imali nika isifebe unikeza u-3,000 rand ngazonyela wena wena 3,000 rand for ingane eziwu-2 bafo wena usumnikela bese ngaphandle ngithola u-10k ungazongisanganela wena ungangidakelwa ima sis yonke lento le uyabona ukuthi i-wrong kodwa yekela ukuhambisa imali phambili yabona ngoba ngaze ngilale nobaba wakho ungangibizi ngesifebe la ngineka khona ngiyabenefitha ngoba ngingalali nobaba wakho ungangibizi ngesifebe wena ngisalale nawe kuphela wena uyija wena Thini la nobani ngithi ngingalali nobaba wakho bafo yehlisa umoya bafo nobaba wakho usungangibiza ngesifebe lalela wemjo okay mfethu okay ndoda hey bafo miyaka ngishayi lalela wena ubudoda bakho uyoprova kwamanye amadoda ayila kumina miyaka ngamshaya umuntu wesifazane miyaka ngishayi ngamshaya umuntu wesifazane bafo miyaka singishayile silima Nisebenza kanzima lapho uyoprova kwamanye wena amadoda unganingi ngisho half wemali kunika imali yonke ukuthi wonke ingane unozongitshela ukuthi 2,000 nakuyona imali uyahlanya wena hawu uyahlanya wena manje siswami kahle kahle ungayeka nini lento le oyenzayo ngaye ngalala nawe wena ngangakufuna imali wena awazi uyifuna ungangibuza amasimbo ongibuza wona ngangakufuna imali mina yona nto vele hamba ucela wonke amadoda ulaka ehlisa ulaka imali khona azolala nawe ngifuna ukukhulisa lezi ngane onginikeza u-3,000 rand wena uwenza 3,000 uyithengelani ncane u-3,000 uyashota ingakho ngezinele ngiyawuthola u-10k bese ngi-ede nale madlana anginikeza ugcine phi nale shangana yatunala ayifebe nawe namashangano umzimba wami lo mzimba owami lo mzimba owami ukuthi ngilala nobani akufuni wena ngoba owami lo mzimba ngizokutshelwa wena uyinja wena yazi bafo wena awucabanga ukuthi yonke lento uzimoshela isikhathi lento hayi ayikho into yakho engisuke ngiyisebenzisa umzimba wami ngisebenzisa umzimba wami usebenzela bani kanzima wena walokhu kubelesela ukuthi usebenzela mina kanzima usebenzela wena kanzima ukuthi ingane esikhulisa wena uyislima wena uyislima eslimele uyabona lezi ngane i-jackpot ngisho lezi ngane zami nawe jackpot imasisi wenze ingane jackpot yes ngoba akufuni wena musu ngibuza amasimba ngibize ingane nje ngibizile izona lezi jackpot awubona ukuthi wenza ingane into wrong ayikho into wrong ngenzayo unginikeza imali encane ukukhulisa ingane zakho zifunde ezikoleni zangempela ngisho ngibamba wena ngifuna ukuphila nalo ngifuna ukukhahlela lo wena musu ngibamba imasisi musukulwa phela lamandla la niyancika ubungibizelani na ufuna kubani ingane zakho wena usifuna kubani musu ngibamba mani nawe ingane zami fanele zikhule fanele zifunde ku-3,000 rand mfethu ongeke ngidile nale ntsha nawe ongeke ngidile nalo uzozikhulisela ngo-3,000 rand ingane eziwu-2 ngabe uzuqale lento uqale kanjani lento uzowenza ingane i-jackpot
Ngabe iqale kanjani yonke le? Ngiyeke, Asikhulume, asikhulume. Awungiyeke. Iqale kanjani yonke le? U-3000 mncane nje ngiyasho. Wena ufuna malini? Ufuna khipha malini wena kulo msebenzi awenzayo? Akakhipha u10k namanye amadoda ayakwenza. Musa ukuthi nya uthi nya yani wena. Phela Yebo, yena akasalani nawe nje. Akakhipha u10k weingane. Uyahlanya. Nawe. Uyahlanya. Ihlanya elikhulu la wena. Ihlanya elikhulu la Okay, wena. oza sihlale phansi, oza sihlale phansi. Uyahlanya. Uhlakiwe. 10,000. Manje uthi ubomvu kanjani? Buthi ubomvu kanjani manje? Bafuna nihlangane phi nalomuntu? Bafo lo. Ngahlangana naye eMo Road. Ekseni ngimsebenzini. Namphela ngangenze njani ke ngambona emuhle right ngaya kuyena. Kodwa lo waphela vele utshuthi usile. Wena ujwayela uMorodo uyazi noma nje uzwe ngegama? Hayi ngizwa ngegama mina uMo Road. Awazi ukwenziwa. Dlula khona nje Awazi ukwenza, awazi ukwenzala. Okay, hayi awazi musa cabanga. Sisters yini ayikubeka kuMorodo ekseni? Nize nihlangana. Ngangiphuma kuyophanda. Akulala la eThekwini. Into engayizela la eThekwini ukusebenza. So uyasebenza nje one way. Ingane suke ishiye nobani? Phuma enganeni zami wena. Kodwa zisuke zisafe la zisuke sihleli khona. Ophandana. Ngiyophanda imali, wabuza abasimba. Ngiyophanda imali. Usukwenza. Hayi lento osukunginika yona. Akufuni wena ukuthi ngisuke ngenzani ekseni, kodwa ngisuke ngiyophanda. Ophandani yini le phantwayo? Wathi usebenza phela wena. Uphandanike. Yazi yabona into engicela. The only thing wayifuna kumina ukulala nami. Efuna ukungimosha, ufuna ukungimosha angishiye nezinqa zidlala 10 to kora to ungangidakelwa wena. Ngizophanda la eThekwini. Ngizela imali la eThekwini. Akufuni wena ukuthi ngangiphanda. La eThekwini akufuni wena lokho. Ngizophanda ukuthi ngisebenza ngenza ini. Lapho uphantana wena usebenza unamali wena. Yes, nginika imali ngoba ngazi ukuthi awunamali. Wena yini edala ukuthi unikeze umuntu ongathandani nayo imali? Uqinisile imali anginayo. Ingakho ngikwazi ukuya ngaphandle ngithola u10000 ngoba wena unginika lamasimba ka3000. Hey ngeke ngenzele lutho wena. Noma ukugcina yonke wena ungitshelani? Uthi bafunga ungamtsheli ngo3000. Uzobanjwa nje ngempela ubanjelwe u3000 rand. Hey imali. Khona amadoda engiwadla 10000. Izwa nje lo nondindwa lo. Hamba udla imali zabantu. Bathola abafana nje South Africa, Africa yonke bakubiza ngonondeni. Bathola manje ngawo. Ima phela, ima. Lo bathola. Yini ufuna Ngakho lo ukushaya usele. Sifebe ndeni. Nondini. Bese ngishilo ngathi ngilale nobaba wakho ngibusiness febe. Mangibusiness febe wena. Kodwa mina sesiyazi iyeke lento. La baba wempama kulomfana ungijwayela kabi. Udedela kubani? Wena. Ufuna ukushaya wena. Ufuna ukushaya wena. Ufuna ukushaya baba. Udedela kulabantu olala nabo. Iyeke lento Asifebe. uthola imali ngane. Zama ukuthola Nika imali. Eyiphi indlela yami? Eyiphi indlela yami? Angithi ngiyazama, ngiyangigxeka mangizama ngiyithola kubantu bangaphandle. Ngiyangigxeka ngenza umuntu omubi. Manje kufanele ngenze njani? Umzimba wami lona. Umzimba wami lona. Ukuthi ngenzani ngawo akufuni wena. Owami lo mzimba. Owami. Owakho. Kodwa phela izingane zami. Kanti kulalwa zona yini ingane noma kulalwa mina? Ngifuna izingane zami. Uzifuna kubani ingane? Leza ingane wena uzikhokhelile ngisho nje file leza ingane. Awuzami uzuhambise ngisho unkalankala lo ekhaya. Hamba uyinika konke umuntu ngengane zami. Ngenze njani umzimba kabani kanti lo ukhalelayo wena? Kusuke kudliwa wena noma kudliwa mina? Abe. Akayikhokhelile ingane. Akayikhokhelile ingane. Mengayikhokhela ngamnikeza zona. Zifuna udodo wenzayo ebusuku. Sihlele ekhaya sho uzokhuluma nabazali bami. Ngoba ibona abagani. Futhi akahamba ukukhuluma nabazali bakho. Azi lokho ethi ngeyingane. Khona uzohamba uthola ingane, khona uzohamba uthola imali wena wedwa ungayifaki ingane. Owami lo mzimba. Ingane ke icela ungafuni ngazi imali. At least akayikhokhela ayithatha. Okay. Yes. Ngizozikhokhela, ngifuna ikhokhela, ngizozikhokhela. Uzikhokhela ngani ngo5000 rand? Uzikhokhela ngani? Uzikhokhela ngani ingane wena ngo5000 rand? Hey yami ngiyeke mina. Uzozama ukuyilo. Yini azoyizama? Uyamkhulumela nawe. Uzama ukulungisa mina. Mfethu nawe uyanginyanyisa nje. Nawe uhlezi ungilandela izinto zakho ngibukisa ngami la. Ungijwayela kabi lo. Ingane zami uzohlala nonjini, bazofunda ningane la kuwena. Ngihamba nazo ingane mangabe ngiyolalwa. Kulalwa bani? Owabani lo mzimba basuke bewudla mfethu, owabani lo mzimba basuke bewudla ngoba wami. Phela ingane zami phela sikhula nawe. Kudliwa zona, suke kudliwa zona kanti ingane noma kudliwa mina unyoko wazo.
Hayi Fusek wena. Sihlale phansi. Ngicela usahambe uyokhokhela ingane mase umnika zona. Tshela yena phela watshela mina manje. Ku right lokho ngifuna Tshela yena hayi mina. Ukuzwa kuwena. Ufuna ukuzwa ini? Ukuthi ku right uthi ingane. Lalela kuchazele mangihamba ngiyolalwa angilalwa nangane kulalwa mina. Mina ngisuke ngiphathela ingane yes kulalwa mina. Hlala phansi. Hayi mangifuna ukuma ngizoma. Usesakhishwana sakho. Sesakhishwana sakho wena. Angibuthi ngiyaphuma ngiyolala. Yodliwa. Ayiwona ngifuna ingane zami kuphela enyanga into yami nawe. Bafo. Ish. South Africa yazi kunzima yazi. Mfethu ngicela ukukhokhela ingane mase uthathe ingane zakho. Ngizokhokhela vele ngeke ehlana nonondindwa lo. Ngeke lokho ehlana nonondindwa lo. Dodi lwabisho ngathi. Nawe mina. Sesakhishwana sakho isibindi nje ukuthi mina nginesibindi. Wena usenasibindi njengoba umile la unasibindi. Mina nginaso isithunzi wena unasithunzi wahamba udliwa ma yini? Abantu bangaphandle. Khalela ukuthi kudliwa mina. Akubona yini abantu usamthanda bafo. We ma. Khohlwa. Ngeke ngithandane nenja. Wena ngichabe ngibiza kanje. Ngibiza kanje ukudakela. Ima phela ima. Ngibiza kanje mina. Ngibiza kanje. Uboyela kabla ubayini. Ngithandane nenja mina into angiyona noma ngoba yini. Angiyona nomunye yini. Wena bulala inja. Ola longweni bulala inja ozoyizalisa ngalezo 2 inja wena. Ima baba ngizwe awusamthanda ngithi. Ubulala inja wena. Awusamthanda ngithi. Wayizalisa ngalezo 2 inja. Wena ingane zami. Shuthi wena ola lo ngibulala umgodoyi wena. Usho njalo nje ubungibiza ngenja naphandle. Umgodoyi vele manje. Ubulala inja. Nawe manje. Ubuwenze njani? Ima baba. Ungabi nomuntu wesifazane yazi. Ubuwenze njani? Hayi bengidakelwa. Ubuwenze njani? Angiphuza utshwala ungathi ngiyakudakela. Yeke Ngiyakushaya. Sisothe kahle mfethu Uzokwenzani? Ngakuphinda phela. Athi indoda sisothe kahle lena. Akamnqomo umuntu wajwayela abantu akamaza abantu. Ima. Uzibiza ngomuntu wena. Wena uzibiza ngomuntu wena, ngihamba udliwa wonke umuntu. Ubiza ngayo. Hayibo kuyakukhathaza ukuthi ngiyadliwa. Awuyakhumula ngenxa nje. Kukhulunywa Usamthanda yini bani? bafo? Usamthanda? Kukhulunywa bani kanti? Bafo yazi senze njani? Hamba ulobola uthathe ingane zakho kuphela. Ngilobolo ba. Okay, hamba Uzolobola ngani? Uzolobola ngani vele? Not ukuthi ayimini ukuthi Uzolobola ngani? Ngilobole lento. uyazwa bafo hayi ukuthi hamba ulobola hamba ukhokhela ingane zakho mase uyayithatha uhlale nazo. Kulungile Khona zingazosafarisha ingane zakho. Uzokwenza ngani? Shono tshela iSouth Africa ukuthi awunalutho. Batshela abantu ukuthi awunalutho. Uzokwenza ngani lokho? Okay. Uzokwenza ngani? Okay bafo. Swine. Okay. Uyanyanyisa. Asenzele ingane lena. Uyazwa? Ho. senzele ingane. Yeah, uzokhokhela ingane uyithathe zibe ngakuwena. Uphume kulo muntu othi uyinje. Vele lo udodi lwabisho ugodoyi. Nawe uyimfucuze yakhishwa ulwandle wena. Uyimfucuze yakhishwa yithe. Njwayela ngaphi? Kwenzani? Ngeke ngishaya ngoba Hayibo. Awumdedele, umdedele empethezele lentana ngathi unamandla amakhulu. Ngathi amandla amaningi emfaneni. hayi ebheda. Umfana ngathi unamandla amaningi awumdedele awungiyeke nawe yayi. Masufuko uyikhokhela usibize sivu man film. Okay. Ngikhokhela ngoba ngeke ingane zami siphile nalo mama ukhohlakele. Udodi uyini lento le. Okay, hayi siyabonga Ngazi baba. ngayikhulisa kahle ingane zakho mina mama Sungakhululeka ukhohlakele. Nkosi. Ngikwenza ingane zakho nje zifunde ezikoleni zangempela. Mina mama ukhohlakele kutshela. Kulo 3000 rand wakho nje ingane zakho ngaba zilutho swine. Aha. Swine. Bafo ozumhambisa lo bafo. Bese uyokhokhela ingane kuphela. Ngikhokhele ingane zami. Yeah. Hayi ingoma yakho leyo. Ingoma yakho hlezi uyisho leyo. Uyiqalela phansi. Ingoma yakho leyo. Hawu. Namandla mangaka kade. Uzokhokhela ingane mase ayithatha kulungile lokho. Uthi ngenzeni? Ngitshelela ukuthi ngenzeni wena lento ngitshela yona because ingoma yakhe le ukuthi uyiqalela phansi angazi noma udinga umuntu ozobheka yini. Khona into wake wakwenza yona embi. Ayi awuphume endaweni zami mfethu. Phuma endaweni zami khathele nje. Ayikho into embi yayenza wena. Into embi angenza yona lokho unginikeza imali encane. Incane leyo mali for ingane eziwu2. Nami kuleyo mali hayibo. Hayi ngeke guys. Yini edala ukuthi udla abantu besilisa imali kangaka? Wena ngeke ngakudla njengoba uthi ngidla abantu besilisa ngangakudla wena noma uyafuna ngikudla. Hayi mfethu hayi. Ayikho mhlawumbe into abakwenza yona embi mhlawumbe edala ukuthi ube nenhliziyo elikhulu. Ilikhulu inhliziyo yami. Ngiyabuza. Hayi anginayo inhliziyo elikhulu. Uyasebenza. Ngiyasebenza. Africa, South Africa kunjalo emhlabeni kaNkuluNkulu siyanithanda nonke la nekhona. Sisi uzozazi ukhokhela ingane ayithatha, okay?
njengoba ngikutshela Yeah. nje ukuthi ingoma yakhe le Oh. ufuna ngivume leyo nto mina ngizobona Isehluleki, ngaleso sikhathi isehluleki. bayekwenza Isehluleki. hayi amasimba endoda lento Ngiphisa ukusudla abantu ngenxa yengane. Uyazi usuba ngabulala izingane. ngenxa yengane Eh. angithi ngenzela ukuthi ingane zikhule kahle Ah. zifunde ezikoleni eziright Ah. manje ingane zilimala kuphi ngoba imina phela osuke ehamba anginamanje la ngize ngedwa Ungasebenzisa igama lazo. angikaze ngizisebenzise uba nathi ngisebenzisa ingane Nangu nje uthi awuyahlanya isilima lesi isiphukuphuku lesi wena ulalela yena isilima lesiyana oh angikaze ngithi mangifika emfaneni mfethu nginikeza u10,000 mina nginezingane hayi usebenzisa lokho na. hayi yes uyakufunani nawe awubuyekela lokho ungibangela isicefe nawe lokho ungilanda ngibuka umhlaba wonke mina hayi guys hayi Anginayo imali mina. ubani othe unayo Ngibuza ukuthi ngiyakufuna. ngiyakubona vele ukuthi awunayo Uthi yini photo ngiyakufuna. ulokhu ulwile nje ukuhlukana nalento ngiphila ngayo I-culture seyi-culture manje i-religion. ayangazi South Africa sanithanda kakhulu la nikhona kunje emhlabeni Nkosi yami. Wew. Kudliwa umuntu kudliwa imali. bengithi nawe uma ukuthi uyafuna ngakuncikisa mawufuna Kodwa nje. South Africa sanithanda kakhulu nezwe. Eish.